ithi swela ihlaba inhliziyo yami wawona laseliyambonisa kase ngiyabona ukwethuka kwami ngabona ukwethuka kwami kase ngazivuma izono ngavuma izono zami kimi phambi kwakho yakho yego moshagaga yego moshagaga
ngezikhathi zonke wena oseyindaweni zonke ungamele konke wena ongafaniswa namuntu ongafaniseki nalutho wena omhlaba iseluleko seyindawo zakho izulu isihlalo sakho uJohn amehlo akho awapheleli ngoba nje ngobalakho ubatha amafu njengenkukhu uma unyakaza idaba namadola ngiyaqhekeza wama phambi kolwandle imbovu lavula indlela wanyathela idola zaseJerikho zawohloka wena okhuluma nedwala lihlanza amanzi wena owenza lokho ungachazekile sisondele etafuleni lakho wena osuthisa abalambile wena owondla abagxekile sondle wondle imphefumulo yethu uphile nemizimba yethu sondle wondle umoya wethu uphile nemizimba yethu. Thank you for such a time. Sinesiqiniseko ngeke sibuye sifana kule tafula. Thatha udumo namandla nobukhosi nenkazimulo ngoJesu Inkosi. Amen. Singahlala phansi bazalwane. Ngithathe le thuba ngenhlonipho enkulu ngibingelele abaphathi balombono abefundisi abakhona lana ithimba lonke nje eliphethe lo mcimbi esikona namhlanje siyanibingelela ngegama likaJesu. Amen. Sibonga ukuthi uNkulunkulu ayenze ngokufihla yakho ukuthi sigcine sifikile. Ngicela ungehlisa impasta useliphulo ngoba ivoice yami ayisho phakathi. Amen. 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 And amen. And amen. And amen. And amen. Praise the Lord. Bengisasho Msimango ufika bazalwana ngokomsa kaNkulunkulu. Amen. Ngifike ngo-1 ekuseni lapha yangiphuma koShumela kwezinye ama-conference awu-2 kwenye saqeda sekushaya o-11 ngafika ngo-1 ekuseni ngalala amahora ambalwa ngavuka ngayoshadisa ngasuka lapho-ke drive from my house to the airport. It's 1 hour at least 40 minutes more press Mbijana. Yes. Ngaphuthuma indisa ya ngithengela nje ebhalweni ngigcine lihlehla awu ngalala ngiphapha ngoba selikhahlazela lalehlika ngezithi Jesu. Amen. So ke siyabonga kakhulu bazangeke ngibambezele zine izinto engizozi-highlighta bese ngikhuluma leyo mcimbi. 4 things I want to highlight, then I'll speak on the last one. The first one, there's a serious need that we revive our stance on what we call faith as a church. There's a serious need that we redo a study, the teaching and the preaching on the subject of faith. In that, we speak of faith as a lifestyle, not a reactional tool. Because the records of Romans 1:17 awayivezi faith i-reactional tool but ayivezi lifestyle ngoba athi the just shall live by faith. Our just will answer to the issues of life by faith, that the just shall live
by faith. I'm saying we'll have to redo our teaching and study on that one, because the emphasis of faith over the years, uma uzwa umuntu kuthiwa abakholwa ngoba uzothandazela, tuyakholwa uNkulunkulu uzokwenzela, kanti befanele akhole ngakabi ne-prayer item. And I'm saying it's one of the things that I think esikhathini esiphila kusona, yofasichase kahle ukuthi ukholwe indlela yokuphila. By that I mean that even when you have means, but you're still in faith. Baba monke nankinga nami ngicela unyusele volume. Kodwa ngokuthi vesa ungizwile. Ukuthi baba phila la uvela khona. We'll have to look to faith as a lifestyle, not a reactional tool. So that in the issues of life we answer from the faith we are living from, not the faith we are seeking. So in that manner, asizongena siphume okholweni sophila khona. Oh Jesus. Mangithi sophila khona ngisho ukuthi even when you have means but you still in faith. Yes. Ngoba akufuna ukuthi mosunemali bese ucathi in that area ukholwa usadinga. Ngoba ungaba nayo imali ufale isitolo. Ungafuna ukuthi mosunemedical aid bese ucathi ukholwa usadinga on the matters of your health. Amen. Ngoba ungaba nayo medical aid uphathe isifo esingalapheki. Jesus. So the emphasis yeBhayibheli ithi above all taking the shield of faith. Phezu kwakho konke bese ukholweni. So the first part that I want to just share with you, that faith is critically important nowadays, so that we should defy the Bible. Let the Bible faith cometh by hearing, and hearing the word. Basically, full stop. Usho ukuthi ayisekho indlela yokukholwa, yizwi kuphela. Indlela yokukholwa yizwi kuphela. Uma izwi lingafikanga, ikholwa likho. Amen. A believer is a product of the word. Where there's no word, there's no believer. Jesus. By that I mean, no ungathandazela ukhishwe amalegiyoni akuwena, akusisa isiqiniseko sokuthi soyikholwa leso. Noma ungathandazela, uma wawugula wathandazela waphila, you don't automatically become a believer. Noma ungabona amandla amangakanani kaNkulunkulu ekusebenzela, akukwenzi ube yikholwa. Ingakho uJesu athi nihamba nabawu-12 ephilisile inqwaba. Jesus. Ngisho le ntombazane la ivusisifile awuzwa kuthiwa yamlandela. uLazaro njengoba sizwa ngegcileni behlezi etafuleni emva kokuthi emvusile, ukuthi ivesi uJesu behlala kulo muzi ediscussa nabo imibhalo. That is why uma bezombekela indaba yokufa kwakhe bathi kuyena ukuba bawukhona, abakhuluma ngamandla akhe, abakhuluma ngaye. Bawukhona ngawunawethu abafana. So I'm saying we'll have to redefine faith in the context where all believers are qualified by the word to be believers.
awukwazi ukuthi ukholiwe imibhalo ingekho. NoJesu watshela abafundi bakhe wathi kholwani yimi njengokusho kwemibhalo. Kusho the system of believing is the word. So uma yizwi noma singacula siginqike phansi sikhale sithi uNkulunkulu mningi asiphumi siyamakholwa. So uma nosizi, because when we go out the issues of life asiphenduli ngezinyembezi kuzo. No emsebenzini babekulisa awuphenduli ngezinyembezi. You must found the grounds where faith stands and make declarations according to your faith in the word. Ukuthi besikhala ngeke sobhekene nenkinga emsebenzini uthi nje ukukhala kwami uyafuna ukuthi mase sihlangene singakhohlwa imibhalo ngoba yiyona esakhela ukholo. Faith is a product of the word. There's the first part that I want us to understand. There's nothing that substitutes faith. We are born Israel, my Puma Kipit, or Puma Trabil. Israel, Puma Silas, and Yavan, Papa Beto, Silas, and when they left, what you call Egypt. Mama Puma, Puma Betrabil, they could afford anything and everything. What in the Balam? Mabalamba istola siko. Kwadinga ne affordability yonke abanayo bacela ukudla ezulwini which they can afford. Sekufike la khona imali ngeke isaphendula. Sekufanele kuphendule ukholo. What an amazing. So this is because manje safika leyo dimension yokholo sokubeke kahle uzosebenzela because nayo Moses amazi noma sifunda sonke le ndaba ya Moses nayo Moses benoNkulunkulu baxabana okholweni. uNkulunkulu uthi Moses hambe uyokhuluma nedwala. Moses uyashaya abashumela abahle bathi that was disobedience. Nami ngiyavuma ngiphike kodwa kulotshiwe kuthi uNkulunkulu wathi ngoba awungikholwanga to make me whole, to make me different, ungenze ngahluke kuIsrael, therefore you will not see the promised land. The judgment of unbelief was that Moses couldn't enter the promised land. Le asuke imemenzele ethi siyakholwa wanento alahlele wahlasela ungakholwa kabisayibona. Ukhona ubaba wafika kuJesu ngiyamkhumbula nengane yakhe wabayinikeza abafundi babantu bathi bayireview ngengizwe angikho kakhulu lento ye deliverance kodwa ngiya appreciate ngizwe bathi nibamaki nafa kubani elifakela ngizwe xoxa into iqhubeke kule part yokuthi sesiyahamba athi niphumana bese bathi sesiphumile manje ngididwa ukuthi basashona hayi ke bese ngibona ukuthi le izokudida ngiyekela abanikazi bayo. I appreciate that. I have nothing against them. Ingenze ibe worse emsifiko omunye ngakusasa akhalise the same person baphinde baxoxe futhi ethi abantu nababethi sesiphumile kanti babuye benze njani. Now I'm saying ufuna siyibheke nje lento siyibheke nje kule point la mase sila okholweni ufika ubaba ulethe ingane mayibeke ingane hayi bayazama lutho mayifika uJesu kuthiwa amadimoni ayilahla phansi lengane noJesu
wasondela kule ngane Jesu. Baba kwenzakaleni le ngane? Iqaleni nokugula wathi ubaba selokhu yazalwa inji. Amadimoni ayifaka emanzini, ayifaka nasemlilweni ezama ukuyibulala ayikakafi. Lalela statement sababa, uma unamandla Jesu ngicela usisize. Bese uJesu respond athi uma nginamandla uma nginamandla kaJesu umbuzo ibuza le ndoda ukuthi uthi uma nginamandla. Bese uJesu wena ngithi kuwena uma ukholwa all things are possible. Le ndoda ithi uma unamandla uJesu yeke indaba yamandla asebenza noma ngingaboni. I'm serious. Jesu wathi le ndoda indaba yamandla iyeke noma ngabe angikubonanga yasebenza. Apho uzumama wena 12 years angizange ngambona ngezwe ngayo ngikuthintile umandla kodwa sephumile asebenza manje yeke indaba yamandla baba umukholwa. Lalela statement salo baba uthi uJesu ngiyakholwa bese ethi siza ungakholwa kwakho. Two things in one person. Uthi ngiyakholwa siza ungakholwa kwakho. Uthi lo baba I'm here because I believe. But lokuqhubeka kokugula komntwana wami sengiphambi kwakhe is the failure of my faith. Because faith is measured by the result that it gives. Ngaphinda leso statement. Lo baba uthi ngiyakholwa njengoba ngize ngafika nje phambi kwakho Jesu ukholwa. Kodwa mangibuka ingane yami ingaphili sengiphambi kwakho isignal ethi ukholo lwami lunengxaki. Sethi ke ngisize kule area yami yokholo. Ukholo is measured by the results that it gives. Because ukholo vese alusinikeza imiphumela efanayo. Imiphumela yokholo incike okholweni lakho. Ukholo lakho lincike ezwini oluzwile. Ubuningi bezwe, ubuningi bokholo, ubuningi bokholo, ubuningi bemiphumela. Nekhona basabani. Bonke abagulayo bahlale betshelwa ngezinye izinto ungasho lutho ngokuphulukiswa. Ngoba uphile ungazange ukuthi uyaphilisa. Awuphumeleli ungazange ukuthi uyaphumelelisa. Konke sikwenzayo lokho esatshelwa khona. So angeke ube nokholo into ongazange wezwa ngayo. So uma ubona kunenkinga yemphumela empilweni yakho okwazi ukuthi inkinga ayikho emandleni kaNkulunkulu isokholweni lakho. Because your faith is a determining factor for the result that you should have. Let me throw this challenge. You ever wabona esitolo imoto 500,000 ufika to sicela ngisala advise i-bank statement, i-account number, proof of residence, iform igcwaliswa. Ufika nomunye athi imoto nayo 500,000 angacelwa yonke lento, instead kube yena ocela i-account ye-garage. Bese kuyaqhubeka i-process mase kukhokha omunye akhokhe 5 years, omunye akhokhe 1 day. I-determining factor i-balance. Kuyakuthi unamalini. Manje nasokholweni kunjalo. Your answer is according to the balance of your faith. Uma abazali lento niyithathe very serious. Ukholo lungekho amandla kaNkulunkulu kuba ngathi awekho la. In fact, you are failing the almightiness of God by unbelief. uJesu wafika ngakuphi? Yabo wonke lamaphilisi lezifo ezilashwa ama-compress nama-panado nama-discipline kwaphila labo bodwa. Laba abafike nezingalo ezishwabene baphinda zishwabene. Abafike befukulwe ngembhede baphinda befukuliwe.
bese siyachazela ngoba kuyaba lusuku siphoxeke ngalo Jesu bese siyachazela he could not perform any wonders because of their unbelief. Ukungakholwa kunamandla okuvumba uNkulunkulu. Lo Jesu ubeke ukusukuma isishosho lovusa uLazaro esebolile. Amazi nikhona ngoba lo Jesu ohlule ukusukuma isishosho ngabo ilo ovuse uLazaro esebolile. Uyena lo Jesu sehlula ukusukuma isishosho. Sesiyachazela kuthiwa asisukumi ngoba uJesu sisukuma ngoba sikholiwe. Oh God. Ungazinoma ukukhuluma nani noma uJesu lento yakhe yamandla ayisebenzi ngoba uJesu isebenza ngoba lo kufanele isebenze kuyena ukholiwe. So that's the first area that I think we as a church we must work it out, because kunjena ke la kaMsindisi when faith through the word is not working, ukholo ezwini lingasebenzi, into ezosebenza ukholo ezintweni. Uma angiphindi umkholo ezwini ngoba nayo into critical esengiyibonile lento yezwi it calls for patience, because the lizwi libizwe ngembewu alisheshi ukuletha isiqhamu. Ngiyazi ukuthi le nto yami yongamemezi and offender kodwa ngicela ningilalele. I can see you are unoffended. Futhi kuwesi ngiqhamuka kwaZulu benibheka ukuthi kufanele ngimemeze ngempela. Akumemezeki. Njengoba nje ngikhuluma sengimemeze ngempela. I'm saying was about. I'm saying was Jesus. Amasenzo echaza nje. Kodwa uma kuthiwa khona into efanele sisebenza lethina ukholo. Because the first part there, I want you to take it very serious into your life. Isebenze le area yakho yokukholo ngoba uma ungayisebenzi uzodlala abantu bakunike izinto. And here's the surprise. Nazo lezi zinto ziyasebenza. Singakhohlisani ziyasebenza. Angifuni uzibiza amagama. Lezi zinto abanikeza zona banikezana. Njengoba nikezana zona. Lezi zinto abanikeza sithandazwe ningahleka kahle. No, nakaba mama nje. Mina I have my friends abacebile. Namba yangikhweba. What's Ah, ziyasebenza. Sesizwe moya sibe right. Uma azisebenzi, uma zisebenza ngabaniki ivese lithi ungabi namahawu. Ngabezi bokubi babephumelela. Usemfuthe kakhulu they can tell you stories. Ukuthi mhla ethole lento wayenjani. Manje usenjani. Manje asiyeke nje lento iyasebenza. But here is a thing. iBhayibheli lithi lokho okubonayo kwesikhashana. Bese lokho ungabona okwaphakade. Manje uma ufunda amaHebrew uzoza ukuthi ungabonwa yizo. Lithi iBhayibheli lokho okubonayo kwavela ongabonwayo. Bese ngenzansi kuthiwa we understand that the world was framed by the word. So uma ingabonwa iza in the form of the word, then it shall yield lasting result. Uma ibonwa iza ngamafutha. Jesus. Then inesiqiniseko. Your son, if not your grandson, will not walk in the same breakthrough. Na kuyofuna strive uthole yakhe. Ngoba mayibona temporary. Isikhashana. Manje kufuna ke thina
esivuma uJesu as our Lord and Savior, siyiqinisele indaba yethu bese sibatshela abantu ukuthi awukho umangaliso iprocess. Uyizwi iprocess. Ungangikholwa qala kaAbraham. Ungitshela ukuthi uzokhulela ugogo wakhulela emva kwesikhathi esingakanani. It's a process. That's the testing part of this thing of faith. Can you wait for His word to come true? Ulilinde lithi iBhayibheli uAbraham wathi uNkulunkulu izinto ezingekho njengezikhona kodwa umzimba uyaguga isibeletho sikagogo sifile kodwa kwaqhubeka wabheka ubusho kwakhe. Hallelujah. Manje ke lento yasokholweni must have patience, because if you don't have uzomuvela kokunye. And this is the first part of it that I want us to look into it. The second thing, we as a church, that we must take it again very serious, is Holy Communion. See, to our Eucharist. I don't know, Pastor Bob. This is not a religious practice. I don't know if you note that Jesus, while even before his shed of the blood, igazi belingakaphumi ke wathatha iwayini wathi lona leli igazi lami lingakaphumi the nine mystery yale yesidlo senkosi manje suke size ngeformat yasesontweni nokulunga kwasesontweni nokuthi ubani osidlayo ubani ongasidli sikhohlwe imystery yokuthi uma kwanele nje kwakhulunywa phezu kwale wayini abafundi ababanga besathatha iwayini naye nje mystery bathi kwanje mase banikeza ubona base bangasaboni basebona igazi manje le mystery declaration ifuna uyilande ku-Old Testament ukuthi izitho ezazihlala ethempelini zihlukaniselwe uNkulunkulu zibizwe ukuthi zikaJehova zifana nezinye ezikhona emhlabeni wonke kodwa these were particularly declared zahlukaniselwe uNkulunkulu wathi ezikaNkulunkulu. Imfoloko efana nenye inglazi efana nenye iplate efana nelinye na amakhela wrong alifica likhona iplate elinje kodwa kwasho ukuthi sela asukela amenyezelwa phezulu kwayo kwathiwa wena uyisitsha sika Jehova sabekwe tempelini sahlukanisela set apart ngezwi baza asake sathelwa ngamafutha kwathiwa nje wena usitsha sika uNkulunkulu sabekwe sekuyaziwe sika uNkulunkulu. All right, ngenye inkosi yasidakwe ngamnandi nathi yathi ake nilandele ezekuthiwa zikaNkulunkulu ngilethe ke ngithela amawayini ngiphuze ke manje isuke uzikabantu ngiphuze kwesikaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli kwathi manje zibekwa nje litheke iwayini wavelisana ayibulalanga muntu inkosi ayibulalanga muntu yathinta izitshe ezideclariwe thinta izitsha ezideclariwe kwathiwa ezikaNkulunkulu. uNkulunkulu wathi ngihlabike ezulwini uma umuntu athinta into ebizwa ngayo. So the moment siza kwi-Holy Communion asisodwa akusijusi lesidlayo akusijusi akusisinkwa bazalwane bami. It's the reality of this mystery. Akusiyonto yokujoyina isonto akusiyonto esenza sibe ngcwele kodwa bamutrace. It's a mystery. We are coming into communion with his blood and his body. There's a second part that we as a church we must do a visit on it. Ngoba imystery le imfihlakalo yaleli gazi. So whenever a priest, whenever pastors and apostles bathatha lezinto bezibamba bethi leli igazi lami othathayo akumele abasaboni wayini kufanele abone igazi lami. Awukwazi ukudla Holy Communion and remain the same if you understand the mystery. Uma imfihlakalo uyazi there's no Holy Communion edlula kuwe and you remain the same. Awukwazi ukuyiphuza uqhubeka ugule.
thing that I think again, we'll have to take it very serious in the church. Is the person Holy Spirit. Because we think, we have concluded, based on the teaching we've received when we're growing up, that more is a man. That's not a man. We must check the scriptures. The Holy Spirit is a person, is part of God's Trinity. Now you confusion like that. In the Old Testament, when they talk about the Holy Spirit, that's what and then upon that we think that the Holy Spirit is power. He is not power, he's a person. And you check the New Testament, you check everything, you then realize power is manifestation. Holy Spirit is a person. How he shows off is through power. He interested ayiko emandla yumuntu. So what is missing now? Sifuna sonke amandla, then we miss the person. And I have a surprise for you. Amandla yafana. Amandla can give same result. Amabi namahle. Awaka Satan, awaka nkulunkulu. Amandla ka Satan ayaphilisa abagulayo. Uma ungangizwa kahle ngithi umuntu noma angayinyangeni uzofika phili. Njengoba ezesontweni afika phili. Power is just power. Ukey is source. Uthi la mandla asuka manje sitsheliwe ke thina kodwa singahlola amandla kodwa sihlola umoya manje ukwazi ukuhlola umoya awumhloli ngamehlo umhlola ngomoya umhlola ngalo ophila kuye hayi lo mfice esontweni. So the challenge that I'm posing in this house is that because let me just try and simplify that. The text says it's 3 in 1: God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Yes. And mathathu ngempela ngesibhayibheli. Mathathu ngempela. Ngibona uJesu ebhapatiso. Ebhapatiso uJohane. Semanzini. The Spirit descended in the form of a dove. And the voice spoke and said, "That is my Son, in whom I'm well pleased." So you can see the Son is in the water. The Spirit is descending. The Father is in heaven. So for us to create a doctrine, we must find another reference. I am going to the Father, and I'll ask the Father to send another. So so it's God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. So if Msimango is a person, sizoba ne-experience yasesontweni kanti nokufarisa okuningi. Ngakithi umuntu uma ekhuluma nje kuthiwa undringa ifoqo. Umuntu utshela nje iqiniso without compromise. La esontweni kuya-compromise, kuyadlala, kuya-pretend, kuyaseziswa. I have a friend of mine, so mdala kule nto yenza indiso thina siyafika. Mdala, ungqondo mdala. Bamthandazela abantu babe phansi. So this guy was a Kenya uthandazelayo sindile sonke ulele phansi umngane athi mesedlulile esathandazela abanye asibuze lele phansi athi unganaphi manje. But when we teach on the Holy Spirit as a person, he goes beyond who calls because we are alive to live than a song to sing.
we have a life to live than a preaching to preach. Sincane isikhathi ngisishumelayo kunenzosiphila masihlukana manje. Akashayi u7 kusasa ekseni ngigoduka siningi isikhathi. I need a person. Hallelujah. Keep putting him. Ungathame kwaculwa ngibe ne fellowship with the person. Umuntu okhuluma lakini. Uma sike sayidevelopa lonto, even your destiny you won't miss it. You always align with the things that were predestined for you. How do we now? Thank you, Jesus. Akudubeki no more. Then the last one was Msimango. Mfundele incwadi. Yeah, this is the last one. So then Msimango after that. Isaiah 55. Verses 11. So fundi incwadi ka-Isaiah chapter 55 sizofunda uverse 11. Liyakuba njalo izwi lami eliphuma emlonyeni wami aliyukubuyelaze kimi. Lingafezanga lokhu engikufunayo. Liphumelele kulokhu engilithumele kukho. Inkosi mayibuse sikufunda kwethu. Azamami sindiyaqhubeka. La sifunda khona kuthiwa loba njalo izwi lami eliphuma emlomeni wami alibuyele emuva lilambatha. It shall accomplish that which I please. It prospers in everything. Angazi noma niyabona yini la ukuthi uNkulunkulu uthatha izwi lakho uyalibeka bese ekhopha kulo. Athi yilo elingabuyeli lilambatha. Athi yilo that accomplishes. Athi yilo that prospers in everything. Lento sithatha ngesineke. uNkulunkulu uthatha izwi lakho ukuthi uma nje ke laphuma emlomeni wami izwi lami sekukulona konke. It shall not return void. It accomplish, it prospers in everything. Bazalwane bami, ngicela le ndawo nizwe kahle izwi emazulwini uma kuthiwa khona abathi lelizwi about us, about our life. Make it laphuma, it shall not return void. It accomplishes, it prospers in everything. I'm going to simplify this statement. Accomplish. Uyaqaphela ukuthi lapha kuGenesis 2 uNkulunkulu wathi akube khona izitshalo. Izitshalo amaklabishi, umoba, ummbila, isihlahla. Kodwa akazange azisho lezo zinto. Come on. What is izitshalo? Yaphinde. Angithi my dad wathi akube khona izitshalo. One word izitshalo. Kodwa asina izitshalo amaklabishi lonke lento. Usho uNkulunkulu wathi made plant be. It was then upon this word to decide every form of a plant. Kuphume izwi lithi izitshalo. Manje lelizwi le angithi uyawoza Proverbs 8, I think 20. Athi ulizwi nganguyiwisdom, being the architect of his word, of his work. Usho lelizwi lathi maliphuma kwasekusala kulona ukuthi lenze idesign yazo zonke lezi zitshalo esizibonayo. Mawubona izitshalo ubona umsebenzi wesu. So abasezulwini meke balikhipha izwi baqhubeka nokunye ngoba bayazi ukuthi kuzoba njengoba. Lento niyilalele ngoba izawujika ishaya iswing.
ezulwini nje make baliphuma angithi uyamuzwa uJesu phambi kwethu uthi Lazarus phuma ufile awuthi phuma umuntu efile uthi vuka uphuma mangiphinde umuntu mayefile awuthi uphuma uthi vuka bese uthi uphuma kwasho ukuthi akasho nje istatement uthumela leliso ngikwenze i-story ukuthi kwenzakala lafika lelizwe akekho la khona isidumbu la selihamba leyomlocate ngiyasuggest paradise lafike labiza the like Lazarus labuya naye leza la ngcwabeni malifika isidumbu sibolile amathambo ahlukana nenyama inwele ziphuma esikhumbeni lelizwe labuyisela iziboya labuyisela izicubu zomzimba lahlanganisa amathambo nenyama kwaphela iphunga abasichazelayo nababhali beBhayibheli bathi uJesu wamemeza ngezwi elikhulu so it is important to wamemeza ngezwi elikhulu ngoba mose ucheck kuthiwa i-sound ye-voice kaJesu yenza i-vibration in the grave ngoba uLazarus wayengekakwazi ukuphuma wayebhandishiwe ngebhandishi elisakhonkolo lebhandishi wawufakwa lona bese ligcotshwa i-aloe so that lizoma bese ubolela ngaphakathi ungabhidliki ugcwale ikhefu ongcwatshwe kuyona so-ke uLazarus wayengekajongwe wayengekahambi so bathi vibration yomsindo wenziwa uJesu wamfukula literal wamphonsa ngaphandle kwethu njengoba uzasithiwa uJesu wathi mthukululeni waqaqwa esengaphandle kwethu ile voice kaJesu lalelani uthe uJesu phuma lelizwi lahamba lazi ukuthi njengoba kuthiwa akaphume nje ufile njengoba kuthiwa akaphume nje ubolile njengoba kuthiwa akaphume ngiyakwazi ukuziphumela kwase kuba kulona balahle kwase kuba kulona ukwenza isiqiniseko ukuthi ekugcineni uzobe phambi kaJesu when this word has been sent forth lalela uJesu wathi ehlahleni somkhiwane ngizama ukunikhombisa nje indaba yemisteri lesi wathi ingabe kusahla umuntu yabo usho ukuthi kwase udecide lelizwi ukuthi kuze ingabe kusahla umuntu alenze njalo lashisa isihlahla from the root soma lelizwi kodwa contented amazulu elelizwi ukuthi abakwazi ukukunikeza lona and you fail in life ngithi la wasezulwini whenever bakunikeza izwi sebe aware ukuthi uzodila nani before ufike la besho khona so bakunikeze assurance bakunikeze izwi liba isiqiniseko ngoba kukulo to accomplish and the sentence ngizathi prospers in everything the statement says noma ngabe into ingenamadlebe kodwa makuza lelizwi Yesu wezwa ilanga kusho uJoshua wathi langa yima lezwa la na manje ukucontentenjiwa amazulu lelizwi yafika lelizwi lahamba laba ilanga langahamba inyanga lelizwi lake laziwa ithiwa ama clouds amafu wathi umprofeti akuzunetha 3.5 years lelizwi libambe kanje imvula 3.5 years lelizwi libambile lithi kwenze kwanethi imvula amafu agcwala umathi imvula angayidedeli ebanjwe ilelizwi it prospers in everything ngeke lathunyelwa imphumela guarantee hallelujah and then here's a surprise. In the Hebrews chapter number 4 verse 2, the same word, lazwa abanye langabasebenzeli bese kuthiwa because of their unbelief. Mawubona izwi ukholo lwakhe ngoba into efanele isenzakele we must have good results. Mina nawe fesibe nemphumela emihle kufanele sivuna
sifuna abahamba izinyanga, sifuna bonke abantu bavume bathi khona le nto labantu because babonele lizwi, babonele lizwi lisebenzele. Manje siyamangana bali ngakusebenzeli sithi kanjani ngoba siyalazi konke esebenzayo yile lizwi. We have references. Lisebenza into liziwa izinto ezingenamahlebe, liziwa uLazarus efile. We have proof yomsebenzi wale lizwi. So manje lizwi malingasebenzi kuwena sesiyazi uyinkingi nawo. Masibona ngasebenzi when sesiyazi inkingi nawo. This is the system that works. His word. And it must work for us. Oh, ngathi ngahlabelela ngathi kweno la. There's no way that you can fail with this way.
likhosisi phabana lisuka amahlathi amakhulu imiawusheso isilakho lasidala isilakho lasenza saphila sazalwa ngokusha. Siyabonga. Bekungathi uyakhuluma kanti busudala. Bekungathi sizukhuluma kwakho kanti busebenza. Makhura plakas. Sipruka plakamosia. Yo, siyabonga. Baba, isilakho bese sikoshiwe ukuthi kanti linamandla kakaka, bese sikoshiwe ukuthi sinikezwe iswi. Baba, siyabonga ukukhuluma kwakho. Umoya wethu uthi kunjalo. Satha prakata kunjalo. Linguyebo. Lingu-amen. Thank you, Lord. Jesus. Akuveza umoya ngcwele manje ngisahlezi phansi. Uthi you've now heard the truth, but do you now know the truth? Because the freedom is in knowing the truth. Umoya ngcwele asike silande lelizwe silikhiphe ngomnyango webandla. Silibuyise lenze umsebenzi. Asike silande ngaphandle silikhiphe ilizwi likaNkulunkulu. Safaka imithetho yethu. Safaka imithetho yengqondo yethu. Iprogress ayenzeki ngenxa yokuthi lingaphandle. Asike silande lize ngaphakathi. Lizowenza umsebenzi. Lizoyikhulumela, lizoyithintela, lizoyibambela. Iprogram futhi ngeke kube nesidingo sokuthi isibhale. Yisho Inkosi. Hallelujah. Sisazothandaza ngokusho kwenkosi. Hallelujah. I do not want us to be ignorant of this. Bazalwane, let us change our approach kuNkulunkulu. Uzamuthini qina. Ungasaceli leyanto uyifunayo ngegama. Cela ukuthi nje akhulume. Bese wena ubamba ubusho bakhe. Hallelujah. Asikhumbuzane. Wathi Peter, Nkosi, uma unguwe
nje izwi. Leya ndlu uyifunayo ungasabheki inhlungu, funa ukusho kwakhe ukuze uthole leyo. Lo msebenzi ufunayo awusazobiza umsebenzi, uzocela izwi bese wena ubambiswe uliyekele lenzo umsebenzi. Yokuya kwethu phambi kukaNkulunkulu. Lalela, uJesu yena wayesethembisile baba Msimango, wathembisa wathi baba uthembakele, angeke obaba basemhlabeni bacela abantwana babacela isinkwa abanikije. So ukusinikeza uzosinikeza, kodwa i-approach yethu kulokho sikufunayo. Asifuneni ukusho kwakhe ukuze sithole lezinto sisifunayo. Khuluma nje izwi kulesi simo sakho, kizohlukana nesimo mbambe nje ukusho kwakho. Kodwa Nkosi, umoya ongcwele ushiye bathi ngenza into entsha bazalwane. Iyo le sizocela ngale ndlela sijwayele ukucela ngayo, sizocela nje ukusho kwakhe. Sifuna nje wena ukhulumiswe, okunye asenamsebenzi nawo, sifuna nje wena ukhulume. Cela sime ngenyawo ngosithoba okukhulu, uyazi babudingiswayo uzothandaza. uNkulunkulu ukhulumile phakathi kwethu wenzile. Sekunjalo. Sekunjalo. Ngasangabazi ungasazibuza ukuthi kanjani umsebenzi wethu lo. Yakhulumile. Kamele kaJesu. Kamele kaJesu. Asiyabonga. Baba wethu ongcwele isewelo sethu Jesu, usehlwa nje nguNkulunkulu usimuntu, ukwenza nokusho kwakho kuyehluka, ngoba Baba wethu ingcwele uqonda isidingo ekujuleni kwenhliziyo, ukudlulisa lokho okucatshangwayo ingqondo, ube suphendula kulokho. Ngoba some of the things we need, Baba wethu namandla wonke sizifuna ngokwemiswa, more than we can come to you as our Father, believing the truth of your word as you say. Uthi Jesu njengokusho kwezwi, Baba wethu namandla wonke. Kodwa ntambama usukhulumile, ithi inhliziyo yethu moya ongcwele sikuzwe kahle, umphefumulo wethu uyakuthanda ulalele. Baba wethu namandla wonke, sesigijima sithwele siphethe lona elinamandla ukudlulisa inkembe sikaNhlangothi mbili, elikhuluma kubekanye uthi uDavid akuzwakale kubekabili. Baba wethu namandla wonke, elisusa ubumnyama lilethu ukukhanya, liqondisayo ukuze umuntu wakho apheleliswe. Siyabonga ke Nkosi yami namandla wonke, usisifa lakho njengoba lizwile. Yethi inhliziyo yami basise Nkosi yami namandla wonke, lokho abakuzwileyo bakubambisise Nkosi yokuthula emoyeni, ukuze umphefumulo nokukhohlwa umoya ukwazi ukwenza amandla esisho sakho, umphumela ujabulisa umphefumulo ukuthi lokhu uNkulunkulu akusho nakuqhamuke ngenzeka. Siyabonga ke Baba wethu namandla wonke, thabatha udumo ngamandla nobukhosi, ngoba
uphumela phandle usizakala abaningi bese siyabuya ukuzokulwa siyasho kwenkosi mfihleke msibekele ngezwi lakho lahamba khona msurround as you said in your word baba wethu olungileyo ukuthi asikho isikali esilungiselwa thina esiphumelelayo nalupulimi ngomlomo ophakamayo ukumelana nokukhuluma against us uthi wena you will judge. Siyabonga ke Nkosi yami elungileyo phelelisa icebo lakho uzukisa uJesu ezintweni zonke ngoKristu umsindisi wethu. Amen.
Redefining